Akuvama umusa, kuvame ibusise empilweni. Unkulunkulu akakulonde, unkulunkulu akubusise. Kama upastor weningi channel yofika. Yenza okubalulekile nokufanele ukulike nokusubscribe kule channel. Kuba ilunga le channel bese ucontribute at least R100 ngonyaka. Kuyisiza kakhulu i channel yoyikhulisa. Yokusiza nawe ukujabulisa ukwazi ukuthi the channel is what it is because of your contribution. Sibheka la udaba olukanonhlanhla zonke etinonhlanhla zonke nje phasa ngicela ukubuza mawubona umuntu eyidla inkukhu inonile so la besikhuluma ngephupho usho ukuthi bebuza la sikhuluma khona nje ngenkukhu ngenyama yenkukhu manje yena ke usephupha ke uthi usebuza ukuthi uma uphupha ke ubona umuntu eyidla nyama nakuba ke ngachazanga ukuthi umuntu amazi or umuntu angamazi but let's assume ukuthi umuntu amazi nake singakusho. Number 1, uma uphupha umuntu sikuthatha njengophawu luhluma edla inyama yenkukhu. Lokho kungasho ukuthi lo muntu uzothokoza noma uzothokozela ukusuza nokuthola umhlomulo omuhle komunye umuntu. Yabona, okwesibili esingakubalula kungaba ukuthi umphupha umuntu uphawu luhluma edla inyama yenkukhu ngasho ukuthi angasathole isibusiso nengcebo lo muntu komunye umuntu noma kwenyeke indawo noma komunye umkhakha. Number 3, uma uphupha futhi umuntu kuwuphawu luhluma edla inyama yenkukhu lusho ukuthi lo muntu uzovunywa inhlanhla noma phinda thokozela inala nengcebo nomvuzo omuhle esikhathini esiduze esizayo. Number 4, uma uphupha futhi umuntu kuwuphawu luhle uma edla inyama yenkukhu lusho ukuthi lo muntu kungenzeka uzokwaneliswa okuhle nomusa okuzomlandela nje empilweni yakhe. Yabona, kodwa asiyibheke futhi lento ngophawu lubi. Number 5 ukuthi kodwa ke uma uphupha futhi umuntu kungabuye kube uphawu lubi kwesinye isikhathi uma edla inyama yenkukhu olingasho ukuthi mhlawumbe kudinga lo muntu nimkhulekise ngoba ungenze kube edliswa abathakathi abangamfisela okuhle empilweni ngoba ukudla kwesinye isikhathi kuyayikhambisana nedliso. Kungenzeka mhlawumbe bebemdlisa bese inyama yenkukhu ukuqhuba lobu buthakathi obhekiswe kulo muntu. Singakuveza okuhle okuyizibusiso okuyinhlanhla okuyingcebo engamlandela angayishaya ithole, kodwa kungenzeka kwesinye isikhathi udinga ukukhulekiswa ukuze phunyule ecebeni lezitha ezizama ukumdlisa. Uyayibona, ngephupho kusetshenziswa inyama yenkukhu. Kodwa ke inyama yenkukhu uphawu oluhlelo lwenhlanhla esikhathini esiningi. Siyabonga kakhulu ke uNkulunkulu akakulonde kubusise. Kuleka